guys. Inhliziyo yami ebuhlungu phakathi ngizozama ukuchaza. Izolo guys ngiyarequestile ngisuka eWest Street ngiya kaMakhutha. Bekuntambama nje around 7-8 lapho. Requesteni kwami ngisasendlini udriver fonile wathi usela. Mefona ngiphuma ngiphuma imoto ayikho la ngaphambili kwasendlini. Ngimfonele ngimtshela ukuthi angiyiboni imoto yakho mina la. Athi ngime lapha ngime ngasemaflatini khona amaflat lapha. Athi ngime ngale ndawo le enamaflat. Ngithi mina okay, but why ungamangala? Athi ngimile lapho ngaqede ngeza ngalo. Ngithi mina okay ngiyeza because it's a walking distance and incane indawo yokukhaya. Ngihambe ngiyekuyeni uma ngithi ngiyafika ayikho le moto engirequestile ngirequestile eTiosi but futhi ayikho laphayana. Okay, mase ngifika laphaya kukhona iBM iBM aphuma ubhuti athi angene emotweni iyona imoto request yami le. Ngithi mina angeke ngizongikwazi ukungena kule moto le. Akhiphe isibhamu angikhombe ngaso athi uzongena emotweni. Ngithi okay fine ngingene emotweni. Ihambe nje imoto ize ijike lapha epheleni komgaqo ongena ngaphakathi. Ijike ishone ezansi ingene ngazuthi yangaseMayville. Uma ingena lapha ngaserobotini ifike ithathe omunye lapho omunye ubhuti ogqoke into maroon angisakhumbuli nokwakhala. Uhambe lapha emotweni kumnyama. Bahambe nami bahamba saze sayongena ku-freeway. Masingena ku-freeway ngisahlala esihlalweni lapho ngisabona ukuthi okay njengamanje siya ngasemgaqweni lo oya Nanda or Newlands le umgaqo le. Ifoni yami samina ngaleso sikhathi leso ngiyasenda ama-live location. Ubhuti lo ubhizi ungibuza imibuzo. Ungibuza ukuthi ngenzani empilweni. La ngihlala khona ngihlala nobani kwasha kwacini. Emva kwalokho angibuza ukuthi sengingaya neCape Town. Ngithi mina angikaze ngaye eCape Town vele sengiyasaba angikaze ngaye eCape Town. Angibuza ukuthi wakwaye eGoli. Ngithi mina angikagcina ngimncane. Athi bafike bameke lapha la ihlukana khona imigaqo la khona ama-bridge. Bame khona ehle lo kade driver okuyena ofike kumina ehle angene ngala kule enye city. Then lo munye kubuyena odriver aqede sisamile qede lo kade kuyena the driver ufike kumina ajika bheke kumina athi sisebenza under i-police force. Mina anti-police force pho manje ngifuna kumina. Athi wena kune-Nigeria olaziyo elismaglisha ama-drugs and namantombazane. Wena uyiphathi ye-prostitution of what nje usho into kanjalo. Manje sifuna lelo Nigeria lelo. Alisho igama asho ukuthi ubani Nigeria. Angiyo angazani na Nigeria mina. Asho ukuthi uke walibona wahlala nalo futhi. How ngisho mina ukuthi angazi ukhuluma ngani angimazi lo muntu okhuluma ngaye njengoba nje uma ukuthi ubonile bengirequestela ngiyele ekhaya ngifuna ukubona ingane kakhazini wami bekuyibirthday yayo and ngolesithathu ngobona ingane yami. Athi you are not cooperating right now. Angishaya. Ngimbuza why ungishaya? Athi it's because I'll cooperate. Athi ngizokuyisa emaphoyiseni because I'll cooperate. Ngithi mina okay it's fine. Asihambe ke police station. Ma ngiqeda kusho ngithi mina it's fine asihambe police station. Police station ngizofika ngichaze yonke into. But lo khuluma ngaya ngiyazi ngizochaza le ngiyaziyo mina nekuthi ningithathile. Athi njengamanje awungisizi ngalutho awu cooperate. Thina sifuna lo muntu lo kuwena sitshela ukuthi uhlala kuphi. Ngithi mina angimazi umuntu engikhuluma ngaye. Athi
ngisho kanjani ukuthi awumazi ngoba lowo muntu loyo njengoba size safika kuwena ingoba sinayo yonke information yakho nokuthi uyalinkeka kulowo muntu loyo. Hayi lapho sengiyakhala ke manje angisazi ukuthi ngizokwenza njani. Athi ubhuti angehle kwi-city le engihleli kuyona, angehle ngihlale phansi esithini le ade esehleli kuyona yini. Ngihlale phansi athi angifake inyawo zami lapha ngaphansi, ngilethe ifoni kuyena, ngimnikeze ifoni, angibuze i-password yefoni, ngimtshele ukuthi ithini i-password yefoni. Aqede lapho angene efonini yami, waqala nje wangena ku-WhatsApp, wathi ufuna ukubheka ku-WhatsApp ukuthi akekho yini lowo muntu loyo. Wangibuza ukuthi khona nengike ngamsendela live location yami. Ngaleso sikhathi I think angazi noma bengakahambi noma but umngani wami ngimsendele live location yami, ngambhala ne-message ngathi ngicela accept i-invite yami ku-Find My Phone. Into ayitholile yena uthola i-message ukuthi ngithi aka-accept i-invite yami phela. Emva kwalokho angene ku-Find My Phone ubhuti aqale ngawo awu-delete, athene off ilo u-Find My Phone, asuke lapho angene ku-WhatsApp adelete ezinye izinto, aqede angene kwi-app yaka-Bolt, angazi ukuthi ubenzani khona. Qede ngibuze mina ngithi ifoni yami uyenzani? Athi ngiyakutshela nje ukuthi ngifuna lo muntu lo. Lapho hayi ukuthi njengoba ngene efonini yami ungene othulile wenza lento ayenzayo, ungena efonini yami uphinde uyangishaya futhi. Emva kwalokho aqhubeke ascroll efonini yami, angene la athanda khona, wangena nakuma-files. Mefika kuma-files khona into zami ezibalekile, ID, lenazi license, yonke nje leyo nto leyo. Afike athathe ifoni yakhe ashuthe i-ID yami, ashuthe lenazi license, ashuthe nokunye efonini. Asuke lapha angene ey'thombeni, mengene ey'thombeni abone iy'thombe, mebona iy'thombe apick up noma isithombe sikaba. Uyamazi lo muntu? Ngithi yebo ngiyamazi. Wenzani empilweni? Ngithi mina angazi wenzani. Athi lo muntu lo ngiyamazi uhlala phi? Ngithi mina yebo ngiyamazi uhlala phi. Athi lo muntu lo usmaglisha ama-drugs, ngisho ukuthi nisebenza ndawonye. Athathe isithombe sikabhuti wami angikhombisa, uyamazi lo? Ngithi mina yebo ubhuti wami lo angishaye. Athi uqambelana manga because lo ayena ubhuti wakho, lo muntu lo nisebenza nayo. Athi apha amantombazane angazi enathathile during Durban July, lapho mina angiphuzi, angigroove, angibhemi ngisho ukubhema. Durban July angiyihambi into ekanjalo. Ngisho mina ngithi angiyazi lento okhuluma ngayo, angiyazi ngempela lento okhuluma ngayo. Athi okay, it's fine, ngiyakuzwa. Athi unengane? Ngithi mina yebo nginengane. Athi nangakho ingane yakho? Ngithi mina inathu ingane yami. Athi okay, ngiyakuzwa ukuthi unengane inathu. Pho lezi ithombe lezi ze-pregnancy lana ezaba, ngithi mina ezami. Athi umithi? Ngithi mina yebo ngimithi. Athi wislima? Angishayele manje ukuthi ngithenge imithi. Athi wislima umithi? Angishaye. Lapho angisaboni ukuthi siyaphi, but bayadrive bona. Ngimbuze bhuti sikuphi la esikhona? Athi ungangibuzi imibuzo, mina ngifuna into engiyifunayo, ngesikwenze lutho, ngesize sikuthathe, ngesikwenze lutho. Awukho muhle, ayikho nje iveli kuwena, ngize ngikudayise nangemali etheni ngoba unanengane, and futhi even worse uthi umithi. Okay, okay, it's fine, but ngicela ungangibulali. Nginengane and incane, kumele ngabe ngiyayibona njengoba bengithi ngikhaya, bengifuna ukuthi ngifike ngimbone naye. Athi ngesize sikwenze lutho, lapho ungishaya ngempama nje kuphela. Ngithi okay, it's fine, noma ngathiwa nenzani-ke, ngiyacela nithathe ifoni, nithathe noma yini niyifunayo. Angivulise i-bank app
athi ngiyivule angimazi ukuthi ugcine enzeni kuyona. Angibuze i-iCloud password ngimtshele. Qale ngisho i-password endala. Siyabingelela ngenza ukuthi siyacela uma uqala ukungena kuleli khasi lethu wenza ubulungisa cofa subscribe button le channel yethu ngenza ukuthi kuyelana wesifazane chaza indaba enkulu, indaba ye-Bolt ukuthi ube request imoto i-Etios but kuyena kwafika i-BM ngane zakwethu abamshayanga kanje. Mina nawe bengathanda sihlangane lapha kwi-comment section sizwe uvo lwakho ukuthi ngithini ngalolu daba. Sihlangane kwi-comment section sizwe uvo lwakho, siphinde sihlangane kwi-video elandelayo ukuthi-ke uthini ngalolu daba lowesifazane. Danko.